Sanibonani, mqeqeshiwezinsizwa la. Bathi ubhuntsubhuntshu nqanje ngaphuzo mathe iqomane. Bathi umfana ebhande semncane oda ngabathi diabetes mdala ndica bamsukela bathi ingane isihlaza cela. Kunensizwe ezingibhalelile la. Umfowethu oqala ubhalile wathi ke ngiyathemba uyaphila mqeqeshi. While ngiyaphila mfowethu, ngithembe nawe uyaphila. Uthi ubafoke igama umfowethu usho igama lakhe nesibongo endaweni esiyemtubatuba. Bengisacela ungibonise lapha bafu. Uthi bafoke kunengane engiyifunayo manje okuyifuna kwami ngaze ngathola inamba yayo. Hopefully leyo namba mfowethu wayithola kuyena, yabo. Ngabe njalo wayithatha komunye umuntu. Uthi bafoke ku WhatsApp ngikhuluma naye kuthena nje isingijwayele yangithengela ngisho i-airtime kanti futhi sengiye ngibingelelwe ngisho nayiyo ku WhatsApp mangithola mangithula ngenze njani bafo ngoba yona isiyazi ukuthi ngiyayithanda. Yabona futhi isiZulu seqinisile mangabe sithi amathanga ahlanzela abangenamabhodwe. Yabona mfowethu lengane izikuthengela ngisho i-airtime iyakhulumisa ngisho ku WhatsApp, yabo, kubiyona nje eqala ingxoxo. So ama signs lawo are enough ukulo muntu onjani umgcwele ngesosha. Kodwa manje ikhona inkinga esinayo. Nansi inkinga la. I-social njani idlala kancane. I-social njani alikuboni konke lokho. So into engisolayo ke kuyisosha. Isosha ngathi iyayisaba lengane, yabo. So umuntu futhi mangabenza kanje ku obvious lo muntu onjani ugcwele ngawo. So musukudlala kancane mfowethu ngoba into ezokwenzeka lengane izozenza njani icasuke idikibale. Yabona mangabe sidibele kuyima wena uqala wenza kahle izinto unesekho lapho, yabo. So musukudlala ngethuba into ekufanele uyenze la mfowethu is very simple. Wena akhuluma naye lo muntu mfowethu nibonana ngoba yonke into enikhuluma efonini mfowethu mabenza ugcina ukhuluma efonini ningabonana so kungekho lento eniyenzayo lapho. So wena bingelele umtshela uthi yazi ngajabulela ukubona ngakubona nini phela mawukuthi wangakini umtshela uthi ngicela ukubona namhlanje, yabona uqinisa ukuthi niyabonana. So mangabe senibonana mfowethu it's very simple. Uzofika umbingelele nje uthatha ihagi, yabo, ngoba uhlezi ungizwa futhi ngithi qinisekisa ukuthi mangabe nje uyohlala nentombazane njani uyithatha ihagi. Ungakubuka ukuthatha kancane lokho ngoba lamabhokisi awu3 engihlezi ngikhuluma ngawo ihagi nayo sokuyikhona kulawo 3 osuwazi ke. Kodwa ungakubuka ukuthatha kancane yabo ihagi mfowethu inomthelelo omkhulu. So qinisekisa ukuthi welcome ngehagi. Uyokubona lokho emva kwesikhathi. Yabona lo physical contact. Ukuxhumana kwenu lokho ngemzimba yenu nibambana kanje kusho likhulu libe nisazohlala phansi nikhulume nawo umuntu, yabo. Mongazi ukubona usazi ukubona khululeka kodwa nje qiniseka njani uthatha ihagi andese kudakela ke ngafuni, yabo, kodwa mancane amathuba ukuthi kube kanjalo. So ukuthatha ihagi nje welcome ngaye ihagi umbuzo uthi uyaphila hayi bese uyamchazela ukuthi hayi nami nje ngithunyiwe la inhliziyo yami iyona ibingithuma nje ukuthi angiqinisekise ukuthi ngiyakubona, yabona. So ingakho nje kade nginesifiso esingaka sokuthi ngikubone. Ungatatazeli lobuhlezo ngizwe watatazela ujaha umjaji yamthani ngobani ku obvious vele ukuthi ugcwele ngaye ngane. So musu ukumtshela into ngoba ufuna ukuqome ngaleso sikhathi ngoba iyo lento ezodala ukuthi akunikeze iresponse ezodala ukuthi lokuthi mhlamba vele athi ngisazocabanga indaba nawe umtshela into vele ayibonayo obvious, yabo. So umchazela ukuthi hayi uthunywe yini inhliziyo yakhe befuna ukuthi umbone, yabona. Mangabe seninaye nje uzixoxele mfethu ube casual umchazele na ukuthi phela intokazi efana naye iyakhumuleka enhlizweni yakho. Ube casual uzixoxele mfowethu kodwa qinisekisa ukuthi wenze njani kuba nesikhathi la khona uzothola ithuba noma uzothatha amashansi ngoba phela ukuthatha amashansi umqabule, yabo. So ke ngakho futhi mangabe ukhuluma naye kufanele wenze njani qiniseka ukuthi uba seduze kwakho ngathi ukhuluma nomuntu ume lapha wena ume la distance engaka yini niyazondana noma niyanukelana.
umuntu akabe la eduze kwakho manikhuluma nje ungamemezi khulume kahle be la eduze kwakho yabo ukuze mangabe uzama ukugxuma kuyena umhlala ngokhesi phela ungagxumisi nawo kwesiphuphu yabo kodwa nje mangabe usumdonsa kahle kube lula yabo naye ukhumbule mfethu uyayifuna lento yabona ithakeni mangabe ivuma ukuthi nihlangana naye isuke ifuna leyo nokuba ayifuni ngaba nihlangana yabo ngabe nje ayifuni kwakuthi nje nize nihlangana so naye uyayifuna lento kodwa konke kusuke kulele ezandleni zabani zakho ngoba wena udriver so uma ngabe uyisosha mfethu akufanele uthithize hlukana nokuthithiza yenza into ekufanele uyenze lengane ingazi Adikibale mfowethu musuganga ngempela yenze kufanele ukwenza mfowethu so omunye umfowethu ukubhalile wathi ke sawubona mqeqeshi igama mfowethu usho igama lakhe uthi ngihlala eGoli bengithanda ukubonga ngamavidiyo senzela wona angisizile kakhulu sengiyakwazi ukuxhumana namantombazane kodwa inkinga ngiyacabanga kakhulu ngigcine ngingasazi ngenze njani lapho ngifuna avume isicelo sami so mfowethu angifuni uqamba manje yabo i-email yakho angi-understandanga kahle angifuni uqamba manje yabona so mangabe uthi wena kodwa inkinga ngiyacabanga kakhulu ngigcine ngingasazi ngenze njani lapho ngifuna avume isicelo sami so isicelo sakho ukuyisiphi sona mhlambe mangabe ufuna nibonane noma mhlambe mangabe usumtshelile ukuthi uyamthanda usufuna avume nawe ukuthi hayi nami ngiyakuthanda angazi understand mangabe ungangibeka esithombeni esanele yabona so next time mfethu mangabe ubhala i-email fanele nami ngicabangela ukuthi ubhala khona ngizokwazi ukuthi ngi-understand yabona so ungabhali nje sengathi hayi ngiya-understand ekubeni ngingekho kuleyo situation yakho so ngibeka esithombeni esanele ayisho ukuthi ubhala undendeni kodwa nje fanele ukwazi ukuthi mangabe ubhala nje into nami engizoyi-understand kangcono yabo kodwa nje bengakucebisa kukona ukuthi njengoba uthi wena uyacabanga kakhulu so into ekufanele uyi-understand ngabantu besifazane untomazane ungabe uyicabangela yabo so yiyo leyo nto eshayayo mangabe sisayinsizwa sisakhula singakabi nolwazi olwanele yabo thothi intomazane uyayicabangela lethe mhlawumbe ufuna ukuya kuyona kodwa manje uyicabangela uthi hayi izophendula ithi izongiphoxa izokwenza ukuthi yabo unemicabango eminingi uyicabangela as if yona ayikwazi ukuzicabangela ngoba only to find out ukuthi njoba wena uthi hayi mhlambe izovele isho kanje ngempela mangabe usuka kuyona noma mangabe usukhuluma nayo ayiphenduli ngalendlela wena okade uyicabangela ngayo so ungalinge wenza iphutha lokuthi intombazane uyicabangela ukuthi izothi noma izongiphendula kanje noma kuzoba kanje ungamcabangeli ngoba yiyo lento edala ukuthi njani ugcina ungayanga kuyona mangabe kade unesifiso sokukhuluma nayo ugcina ushawe uvalo umgcina udikibalile wangaya ukukhuluma naye yabo so intombazane ungabe uyicabangela mfowethu iloko nje bengakushiya nakho njengoba uthi wena uyacabanga kakhulu yabo so umuntu wesifazane ngabo umcabangela so next time mfowethu ngiyacela mangabe bhala nje into mfowethu engizoyizwa ngibona inkinga yakho ukuthi kuphi and ufisa ukusizakala kuphi yabo very simple yabo so ngiyathemba uyangizwa mfowethu and ngeke usaloku ucabanga kakhulu yabo so mangabe unesisoko sokubhala mqeqeshiwezinsizwa ungambhalela ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho ukhumbule mfowethu kaMqeqeshiwezinsizwa ikhala injabulo sho mfowethu.